Iyatrend insizwa laphana efaniswa noMjikijela, kanti-ke futhi ethanda umculo wakhe. Insizwa esizakhele udumo ngokudlala umculo kaMjikijelwa, nayo-ke yonke imiculo kamaskandi, kodwa igxile kwaMjikijelwa, isizakhele udumo laphana ku-TikTok. Sawubona kuphi nakuphi mlaleli wami la kufinye khona lo mbuso njengamanje, kubukelela ngaphansi kwayo-ke iGuluva TV. Ngicela ukuthi uma usuku lakho lokuqala lana ungakhohlwa ukupressa u-subscribe button, share, uphinde ucomment, ukhuluma nakho konke-ke uma usubscribe, ayikho imali yakho ehambayo. Kodwa-ke sicela ukuthi ungalibali ukulike le video bese uyakhomenta ukuze-ke ividiyo yethu izobonwa abantu abaningi. Insizwa laphana abathi umuntu umfakangcongo sezakhele udumo laphana ku-TikTok ngokudlala umculo kaMjikijelo, kanti-ke futhi abantu bamfanisa naye-ke uMjikijelo umfo kaNgubane, iciko-ke eselakhothama kwakela kaMaphumulo eMabomvini. Mlaleli wami, ngiyafisa ukuthi ngizwe uvo lakho mayelana nalolu daba emva kokuba-ke ulalele lama vidiyo engizokufakela wona. Ungakhohlwa-ke ukusubscribe, jabulela amavidiyo alandelayo. Mina mfowethu ngikhule ekhaya, ubaba bedlala umfazi omnyama, uphuze ekhemisi, izingane zoma, ama-Soul Brothers, amaphisi kanye nabanye. Babomncane ongumfowabo omncane ubedlala kakhulu uBhekumuzi Thuli noMahawukela. Mina ngithe mangikhula ngeminyaka yabo-2012 10 11 lapho ngaqala ngathanda umculo wami Jujela. Kuthe ngonyaka 2014 ngaqala ngayibandakanyisa neyiginci ngoba ngiwuthanda lo mculo ocula le nsizwa, ngithi ngifuna ukuyifunda ngiyenze nangezami. Ngiyakhumbula ingoma yokuqala nje yakhe engayaziyo elethiwa ngithathela uHlengiwe. Usangayikhohlwa. Lokho ukuthi ngifana naye ngikuzwa manje. Ngiyajabula mlaleli wami ukuthi ukwazile ukubuka ividiyo yaphelela. Sesicela ukuthi-ke sibambe laphana kwi-comment section sizwe uvo lakho ukuthi-ke uthini wena ngale nsizwa, noma-ke uyizwa kanjani le nsizwa since ulayelile noma wayibona-ke amazubela azo-ke iy'thombe zawo laphana ukuthi ngampela ngampela ngabe iyafana yini noMjikijelwa. Wena-ke ngabe kukhumbuza bani indlela eyenza ngayo. Asibambelana isiqephu sanamuhla, ngibambe kwividiyo elandelayo. Danko.